Ngenza iphutha la ngigcine kumithiseka la mfowethu unkosikazi kababomncane. Ngizozama ukuchaza ukuthi kwenzakala kanjani, mhlawumbe khona ngeke ngijajeke ngoba Mhlawumbe nesikhathi singakanani niyenza le nto? hhayi zintathu iy'nyanga manje. Zintathu. So manje uvele wamitha same time or mhlawumbe bese kuyinto eniyenza niphindelela? Ngibingelele Mbuyelo weVumani Film, lo khuluma uVumani Alulekwa Mhlabele nganaSon Madoda le phansi emangosi. Kuthiwa kakhulu mntu egcini kodwa kuyasikho lapho silala sikhona. Mfowethu ngikubingelele nje, ungakulandisa umbukeli ukuthi yini ekubeka la ngalesikhathi kulesihlalo? Nami ngibingelele mfuni ngiyaphila ngezwe ngakunini. Yeah, ku-right. Ukuthi kuhlale nje esikhonkosini umbukeli ezwe yonke into ukuthi yini kahle kahle kubeka la njengamanje. Yonke into ibe clear, kungabi khona umbukeli la sala khona. Ngizozama ukwenza kanjalo noma ingisinda mfowethu. Into engilethele la ekhaya ngizocela usizo la mfowethu, ngenze iphutha elikhulu. Ngenza iphutha la ngigcine kumithiseka la mfowethu unkosikazi kababomncane. Ngizozama ukuchaza ukuthi kwenzakala kanjani, mhlawumbe khona ngeke ngijajeke ngoba nami angiyiqhenyi ngale nto. La ubaba omncane kusho uhambile-ke, naye wahamba nomsebenzi. Mina bengize la ngizohlala ngoba nami ngizosondela ukuthi ngizame nokufunda, ngibheke la kubhekeka khona, ngibone impilo ikanjani. Hhayi baba omncane-ke kusho ukuthi sihlalile-ke naye-ke sahlala-ke waze wathatha, bengawuthathi ngihlala naye mina. Nathathe-ke mese ethatha-ke mese kanti uzothi ethatha nje mhlawumpe iy'nyangana mese umsebenzi-ke uvele ithutha inkampani agcine sele ugolambe nomsebenzi. Ungawukuba isikhathi asihambile manje. Hhayi mhlawumpe uyagamanga unyaka impela manje. Uyagamanga impela. Ya lento kuyenzeka manje inkinga ngihleli la sihleli naye-ke manje umakhosi babili. Ngoba lento ngaqala ukuyibona ukuthi indlela abeba nenkinga ngayo uma kuthiwa nje ngiyifikela nentombi yami nami ingivakashele. Hhayi bengayithandisisi mfethu. Bengayithandisisi. Mina bengilonke itshethi hhayi mhlawumbe idlala ngami nayo le ntombazane angazi yini inkinga mhlawumbe ayimthandi kanti hhayi. Bese kugcine kwenzeka into ezenzeka ngibona ukuthi shuthi bekuyinto enjengesikwele kuyena. Mhlawumbe yizini umamncane wakhe izinto ebezenza ukuze ubone ukuthi ngazuthi intombi yakhe iyabheda? Ubezoba nje mewathi ifikile mfowethu thola ukuthi uzofika kumina, hhayi intombi ebheda nje nayo ikufanele wena le ntombi. Yabo ngani ngithi hayi kanjani, ngithi hhayi mhlawumpe uyabona ngoba yena umuntu wesifazane phela, mhlawumpe khona into ayibonayo engingayiboni mina, mhlawumpe ngifihlelwa yona, mhlawumpe unehlo lokuthi babonane omunye mengekho right. Yeah. So baye masihlala-ke la mfowethu lo ngibona lezo zinto ukuthi hhayi abantu bami besifazane engithandayo nabo bayabathandisisa. Hhayi masihleli-ke la yabo nje lento iqala mfowethu ngangiyibukela i-TV lapha ngayifakela i-movie mfethu, ngiyibukela i-movie, action movie. Awuyintambama engaphosisa o-6 kanje. Angene ebuya-ke ebuya khona angene athi mengena ahlale phansi ahlale kancane athi hhayi le movie nayo iyambhora. Ubuka imovie kanjani lapho action? Hhayi ngiyibukela action lokhu ukudubulana namasosha mfethu. Ngiyithandele ama-movie anjalo. Athi hhayi le iyabheda kodwa-ke uzoyifaka right usayogeza. Makuphela le uzongivela imovie right. Hhayi angambe ngampela afike ageze. Buye senze nokudla eshayine dressing mfethu engaka. Hayibo sazobuka imovie la kuyalala manje. Hhayi afike-ke mfethu ahlale phansi abe ukudla-ke hhayi-ke sidle ayifake le movie yakhe. Hayibo obafu hhayi i-romantic lapha kuphela leya movie nokhukhu one wena. Ukhukhu yabo kwenza ukhukhu lapha too much yile abantu abadala ngampela mfethu leyo kuthiwa ingane ayilali mayidlala. Nawe uyayibuka lapho uthini meyibuka ukulandisa umbukeli? Ifako yena impela nje. Akayithi ukuthi kuyahleka kuba kushoniwe noma kushoniwe kuyahleka yabo kodwa mfowethu hhayi ayifake-ke mfowethu. Yo nami ngize mase ngiyibuka kwenzeka ezazinto phela umuntu unemizwa phela. Nami inyakazi imizwa kodwa phela hhayi ngiyazi ngiyihlalele
noma malumekazi kumina noma siyalingana ke nawe mfowethu ubaba omncane wathatha umuntu impela hayi siyalingana naye muthi uba umncane wakho wathatha umuntu mhlambe ngabe uyinhlalisuthi yini mhlambe hayona inhlalisuthi futhi akhonza indawo ukushuthi nje intombi awuyibonile nje ngale mhlambe koThekwini besebenza wayibona kweke waseyithanda hayi ona ke le movie siyibukeke mfowethu manje masiyibuka le movie iyangidida la wena mfowethu uyasondela uyasondela into ezenza ngiyitholi kahle kodwa ngizama ukuqina ngithi mina ngeke ungenwa yini manje ongakuba ngaze nganyenya wena mfowethu ngihambe nje sengahamba impela sengicasukile impela nje nginyenye uyabo hayi ngihambe ngishiye kanjalo yabona ke bese elinye ilanga la nami engahluleka khona mfowethu angisendlini yami sekulethi nje ebusuku sengikade ngiyolala kade ngiyibukela ibhola ku TV mhlawumbe ku 12 lamabhola adlala nango 10 lawa phesheya phela sibuye sibhejele mfowethu ngingene endlini hayibo ngizwi nokho yini wenze njani athi akulaleki uyasaba yena ngalendlini nobaba omncane akekho lokho yabo nje akulaleki manje ukhona into angayizwa kahle ucela ukuthi uzolala nami ithi hayibo ithi mina ngeke mfethu ukhiya endlini zolokhu uze khiya ungenani ke noma ngizolala edani ngisho ukuthi ngigade ekamerweni athi hayi singayi nje ngalokho ufuna silale lana uzolala kulungile ngalala ngisho phansi hayi bukhala lento ke manje ukhumbula yena ubaba omncane uyakhala manje uyamkhumbula manje ubaba omncane ngagcina manje nami ngicomforta mfethu uthi hayi phela nami ngitholisa hayi ungakhali kanje somfonela ubaba omncane yabo athi hayi ulungile kodwa ngoba ukhona wena hayi usangikhona mina manje ngikhona gcina yabo manje nami ngibamba bambeka ngendlela ngibamba bambeka hamba umqondo awucabanga ukuthi umbukeli mebuka mhlawumbe uzothatha advantage ukuthi ubaba omncane akekho lutho mfethu ungayiqalanga into mfowethu ngabe ukudlala ngami mfethu ngoba ngingekho nhlobo kulo mqondo mina kwawukuthi esho ukuthi umuntu wesilisa weak mfethu ngoba lento ngangayitshethi ukuyenza ngangihlale ngizwa ngendaba mhlawumbe omunye la uzothi hayi ngeke wena lento wawuyiplanile indaba unganqabanga uma mncane wakhe ufuna ukuza kuwena la nawe mfowethu indlela wekhala ngayo phela uyabona nawe ugcina phela nami ngumuntu mfethu ngase ngikunokudabuka ukuthi hayi sho mhlambe ngempela ikhona inkinga abhekene nayo ake ngiyenze lento ayicelayo nami kwaphela nami ngizama ukusiza la ngingasiza khona ngikwazi ukuphikisana naye futhi lo muntu ke uhlala ekhaya ukuthi uyayikhumbula lensizwa yabona uyabo uyedwa ufile ngathi uyedwa nami ke ngithi hayi ngingamenza azizwe yedwa kodwa hayi ngalendlela yena wasenza ngayo ngoba sekuphela unyaka ukuthi uyophela unyaka mhlawumbe nesikhathi singanani niyenza lento hayi izintathu inyanga manje izintathu so manje uvele wamitha sometime or mhlawumbe bese kuyinto eniyenza niphindelela hayi yona iphindaphindakile mfowethu saze sahlala ke ngathi sihlalekile edlule ubani uma mncane uyasebenza mfethu ufunda le nto yakhe kodwa phela ukufunda uphinde uhole yawo into enganjalo ngakubeka ukhona kwenza mhlawumbe imali biphuma la iphuma khona mhlawumbe benithola or ayibifika nami phela noma ngiyiphantela mfethu ngendlela yami nami engenza ngayo njengomuntu kodwa ke phela ubaba omncane naye beyifa inyanga nenyanga imali futhi iyangena mfethu awubona ukuthi mhlawumbe uzoyikhatha le mali manje masimtshela simfonela simtshela lento hayi bese ngamanje seyingalima setsheni into enjalo ngoba mengacabanga imali manje into ebalekile manje ukucabanga ubudlelwane nokulungisa into mhlawumbe umuntu uzothi azilime uthi azilime zetsheni uqonda ukuthini uchazela umbukeli mhlawumbe ngaba unandaba ngesenze sesenzekile noma hayi lutho ukuthi sengishola ukuthi mfethu konke ifike ekugcineni ukuthi yabona lento sekufanele yenze ukuthi kuyafiwa noma kwenzakalani emva kwalokho kodwa faka ukuthi yenzeke manje ngoba uthi umama mncane ubambile mhlambe ucomfortable yena uthini ngalokho ngokwakhe mina bengithi ndodeki bengithi ayikhishwe ke manje ingane vele lento futhi sengidecide siyikhipha sikade siye kube ngathi akazi kwenzeke lutho inkinga yena afunike futhi nokukhipha ingane ngiyabona phela vele uzogcina kuvelileke manje na yabo basho ukuthi vele lento ikhulunye nje iphela mfethu hey Africa yonke South Africa yonke la nikhona niyabona ukuthi konke okwenzeke ebumnyameni kuyavela akukho kungaveli
Siyanithanda kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi mfowethu ngizocela nje ungifakele inamba la simfonele yena ubaba omncane lo. Umuntu onjani akawuyena umuntu onolaka? Hayi lukhona ngokwazi kwami. Unalimpela mfethu ngifuna ukudlala ngawo. Ngangifakela nje inamba bafa. Angangibulala ngisho ngibulala mfethu. Hawu madoda. Hayi. Yimpela mfethu. Ubani igama lika baba? Bajabulani. Ujabulani. Uyaphila sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ngamthola uJabulani? Lutho usemsebenzini manje emsebenzini kufanele akwishiya kumina. Beza ayibuye nje ntambama. Awu. Indaba eshiye kwena? Ngumuntu wakhe so ifuna akwishiya kumina. Indaba ngiyikhuluma noba. Okay. Hayi ukhuluma noVumani from iVumani film la sisiza abantu abanenkinga. Wemama la nginengane kababa uJabulani uyabona? Yebo. Ethi baba omncane kuyena. Yebo. Angazi noma uyazi ukuthi unomakoti ekhaya uJabulani ngoba umuntu wakhe wena. Makoti? Hayibo. Hayi mina ngazi ukuthi yimina umakoti ozokuwaJabulani ngoba ekhaya usethembisile ukuthi inkomo uzoyiletha. Manje ngazi ngichaza ukuthi ngongitshela ukuthi unamakoti emakhaya. Ya kunjalo manje umuntu usethembisile indaba wena suceli wena. Yebo usengicekile. Oh. Yebo amanje nasekhaya. Yebo. Hayi ayikezwakala sisi. Ya nayi angazi noma ngasingakunikeza yini umyalezo umdlulisele uJabulani. Hayi khulekani khulumani nikusheshe bandla. Ingane le yabaJabulani so imithi sumamncane wayo ngoba behlala ndawonye la emakhaya. Angizwanga kungifitela. Ya imithisile so manje besifuna umdlulisela nje lo mlayezo. Hayibo. Usho ukuthini lo ukuthi Indodana indodana kabaJabulani imithise umamncane wayo yilokho esikutshela khona. Ilalela usasentshela ukuthi abaqhubeke usengisizile Nkosi impela yabo nje ungitshela ukuthi ube nomakoti le emakha abafanele sebeqhubeke ngoba vele sekhala sami isicathulo lana manje njengoba kuphele nenyanga khathi sihlela emabeleni njengoba i-weekend manje njengoba ungitshela lamanyalo ungitshela wona ukuthi umnyeni noma enze njani ngalokho asiyo indaba yakhe leyo. Akuyona nje indaba yakhe yabona nje njengoba ngitshela ukuthi yimina umuntu wakho owunqo ohambisele inkomo ekhaya. Senesikhathi ngakanani? Sesinonyaka no4 months. Okay. Wesizuba wena igama? Elami igama uPhilile. Philile. Ilo kaMthembu. Hayi. Ngiyiqala ke into nje leyo nsizwa bekutshelile ukuthi shiye umfazi nengane la. Yena umfazi lo wena owakhetha ukuthi umbule imlenze nokuthi umithithile. Cha phela lokho akukufuni wena lento eniyenzayo lapho uyazi ukuthi ayilungile kwayinina. Lalela ke baba sasuqhubeka naye ke leyo makoti noma yini leyo ibiza labo mina ngihlela nendoda yami futhi ayinda noma ngisena ukuthi njengoba sifake imali leyo mali leso sokuyimina oshilo ukuthi hayi akufake imali engaka ekhaya kumele lingane ekhaya njengoba ungitshela indaba zomakoti nje njengoba umithithile uzothi wena umakoti kababa wakho. Kuba nje impela uzoba nogqozi uzothi umakoti wababa wakho umithisa umakoti wababa wakho wena. Sisi isicela nje umdlulisele lokho mhlambe hayibo Nkosi yami umduduze nayo yabona. Hayi mihlola mama ngimduduze ngamanyala. Kodwa impela ngizomdlulisela umyalezo ngimtshena amanyala omenzele wona khona lapho. Kodwa nje wazi ukuthi indoda yami eyamhlala naloyo. Siyabonga sisi. Hayi. Babukeli niyabona ukuthi abanye bami bathi bosebenza bafike badliwe emadolobheni. Bakhohlwe nayemuva bakhohlwa abazali. Kunzima Africa lana ikhona siyanithanda noma ukuphi South Africa yonke noma ukuphi la ukhona phesheya siyakuthanda mfethu ubalekile. Amen.